Balingani, Mapung naMatshitshi, sanibonani. NgoSpooky N, isiZulu lona okhulumayo. Namhla sizodinga idasi sicubungule, sichaze, sihlaziye umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa kudela owaziyo. Ake sixoxisane ngombuzo omude, ngenkomba noma ngophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa indikimba. Iyini indikimba? Indikimba ilokhu umdlalo okhuluma ngakho. Indikimba ilokho okubalulekile okungenzeka kunanoma ubani. Indikimba iqiniso elethulwa umbhali. Yingakho nje siye sithi indikimba yingqikithi noma umongo wendaba. Yikuphi-ke okuliqiniso umbhali afuna ukukwedlulisa ngomdlalo wakhe? Yilokhu okulandelayo: udlame lwasekhaya, udlame lwezifiki, ukucwasa ngokobulili kanye nangokobuzwe. Sizoqalisa ngodlame lwasekhaya. Luyini udlame lwasekhaya? Liwukusebenzisa amandla nobudlova ekuphumeleliseni inhloso ethile kwamanye amalunga omndeni. Ubani yena lona oyindlovuyangena emndenini wakhe, futhi lusukela kuphi lolu dlame? Udlame lusukela ekuthini umdaluli memela alahlekelwe umsebenzi, nangokubona imizamo yakhe yokuba kutholakale okuya ethunjini ingaphumeleli. Simbona esethukuthela, simbona opha. Okubuhlungu ukuthi wophela ebantwini abangenacala. Sibona umndeni wakhe uhlezi etafuleni udla ukudla kwakusihlwa. Uyafika umdaluli, ubuya kumngani wakhe umbhebhezeli. UMaMlanduli ongunkosikazi wakhe useyamlungisela ukudla kodwa uyakwenqaba. Ancokole uMaMlanduli athi ingabe kukhona yini abangcono kunaye lapho umyeni wakhe adla khona ukudla manje. Lawo mazwi amcasule kakhulu umdaluli, ugcina eseshaya unkosikazi wakhe. ULondiwe okuyindodakazi yabo endala uyazama ukubhula umlilo kodwa kwaba nhlanga zimuka nomoya, naye wagcina esebhanjabulwa. Akekho ongazi ukuthi ithi ingadla ithambo yejwayele. Nalapha-ke udlame lwaqhubekela phambili. Sibona umdaluli efika ekhaya kusihlwa, usefuna indabandaba kuMaMlanduli ngenkani. UMaMlanduli uyenqaba. Uthe esuka umdaluli wamvuthela, wamshaya ngemvubu, kwasiza ukufika kwamaphoyisa esebizwe uLondiwe ngocingo. Ukuboshwa kukaMdaluli akuludambisanga ulaka. Yebo, uMaMlanduli wancenga uLondiwe ukuba alesule icala. Uthe efika nje umdaluli ebuya ejele, waqonda kuLondiwe engasadle nkobe zamuntu, wafike wabaxosha. Ukwala kukaLondiwe noma ukwenqaba kwakhe ukuhamba ekhaya likayise akuncedanga lutho ngoba wagcine esephuma ngesamagundane elandelwa odadewabo. Ibhantshi ligcwala umoya nje
ngoba bethenjiswe izulu lezandla. Balingani bam nani bafundi, ingxenye yesibili yendikimba ithinta ukucwasa ngokobulili. Kuyini ukucwasa? Lokho kuchaza ukungamemukeli kahle omunye umuntu, ukumbandlulula nokungamenameli. Balingani bam nani bafundi, ukucwasa ngolimi lwasemzini kuchaza an unfair treatment of an individual to the detriment of his or her well-being. Umdaluli ucwasa unkosikazi wakhe, akamphathi kahle. Umshayela ubala, umshayela ukudla angakufuni. Ukucwasa okwenza ukuba umdaluli afune indabandaba ngodli ijazi lephoyisa. Loko kukhombisa ukubandlulula umuntu wesifazane nokungawahloniphi amalungelo akhe. Ugcina esembeka isandla embula ngemvubu. Ukucwasa okwenza umdaluli ukuba alale ephenduka. Manje uyancenga, makakhishwe ejele. Manje useyalwa, uLondiwe akufanele ahlale la ngoba akunkunzi mbili ezahlala esibayeni esisodwa. Uyiphatha kabi ingane yakhe aze ayixoshe ekhaya. Balingani, mabhungu namatshitshi, angisathandi ukwenza ividiyo ende. Niyathandwa. Nonetheless, kuhle ukwazana. I am a very pragmatic person and I believe in a give and take type of a situation, which means I believe in realism. Let's see how this video is going to do. If it does well, I promise you, ngizokwenza ingxenye esele emayelana nodlame lwezifiki nokucwasa ngokobuzwe. Niyathandwa, nisale kahle.